Senza kwethu-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yoArt. Uma uqala ngena kule channel qinisekisa ukucenzela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Ngiyathanda ke video kaThemba Inkosi Lodge, abantu abaningi sebeqalile bayamgxeka ngokuthi ke washiya uma wengane yakhe wakhetha ke gijima nama-slay queens wey'ngane zakwethu la-ke emahlabhini. So abantu abaningi bagxeka-ke uThemba Inkosi Lodge, yabo nje ku-Twitter uyatrenda-ke wey'ngane zakwethu uThemba Inkosi Lodge noNatasha. So nje kushuba kakhulu lapha ey'nkundleni zokuxhumana abantu belokhu begxeke njalo-ke uLodge bekhuluma-ke imibono yabo ehlukahlukene. Ividiyo-ke iyona le edlala la kulesi screen. Ngiyafisa ukuthi ngizovula khona umbono wakho ukuthi wena ucabangani-ke wey'ngane zakwethu ngey'nkulumo-ke zabantu abelokhu bey'khuluma kuma-social media. Hlangana lapha kwi-comment section.